Siyakhuleka bantwana bekhehla. Nansi induku, uMabusane lo. Induku yabaphathi-ke le abafuna ukubusa, abafuna ukuphatha. Le nduku-ke ayidliwa noma ubani ngani zakwethu. Induku eyayidliwa yiLembe le, induku enamandla. Induku yabantu abafuna ukubusa le, bafuna ukuphakama. Ikakhulukazi uma usuke usuyintandane ungasenabo abazali, inhle kakhulu le nduku, ikudlalele kahle kakhulu. Ngoba umkhuba wayo kahle kahle iyakhahlela. Iyakhahlela uma usuke unomuntu owubaba noma umuntu oyinhloko yekhaya, ngoba inhloso yayo kuwukuphakama, kuwukuqhwakela. Njengoba uyibona nje iqhwakele kulesi sihlahla somzilazembe. Umzilazembe lo, umzilazembe okuwugagane. Lusebenza kakhulu-ke ey'ndukwini zempi, ugagane lokubathiya lolu. Uma usuke uyihlanganise nalezi induku yenza kakhulu lo msebenzi wokukhahlela njengoba uyibona ihlangene nalo ugagane lolu. Isikhathi esiningi ikhethe lezi hlahla ey'qinile. Asiyicinge futhi siyibone la eduze le nduku, ngoba ikhona enye ela eduze. Iphinde ihambe ney'nduku ezinhle kakhulu ey'fana namakhosi akaNcamazi uma usuke uphakamisa izinto zakho. Angithi nansi lapha le nduku yengamele isinqawe la, isinqawe lesi, nansi yona yengamela ngaphezulu. Nansi le nduku njengoba nje ingaphezulu, okusho ukuthi induku eqhwakelayo. Uma uzophinda ubheke kahle nakha uvele umzilazembe kancane lapha phezulu, okusho ukuthi isihlahla samandla lesi. Asengameli-ke iy'hlahla ey'thambile, sifuna iy'hlahla ey'qinile. Ikhona-ke eminye imithi ekhona la, uma usuke uzobuka kahle njengalapha nje. Uma uzobuka kahle mntwana ekhehla, nasi isituli lesi abelungu bathi ant hill. Silahla khona-ke izinto ey'ngamabhadi, izinto eziyizinyama, izilwane. Nokuvula inhlahla siyayivula ngalo makhuba masuke sesishune kahle. Ezinye zezinto ey'kwazi ukwenziwa amakhubalo abantu okufanele bazazi. Lapha-ke endaweni yakithi amakhubalo acebe kakhulu noma mahle kakhulu, anothile. Ngoba ngisho iy'hlahla esinazo iningi lazo zinamaphakama, ukuthi ngoba nakhu kusebusika njengamanje akulula ukuthi uwabone lawo maphakama, atholakala kahle ehlobo. La uphahlecwathi lo bantwana bekhehla, umqokolo lo, ungazi noma uvela kahle yini, kodwa ngizozama ukuthi ngiwuveze kahle. Umqokolo lo uphahlecwathi, umuthi wokuvula izinto, abanye bathi umqaqoba. Umuthi wokuvula izinto-ke lo uphinde ucuphe uma usuke unedlozi elimnyama noma elaliphatha iy'nduku ezimbi ezayingcolile, uyasebenza kakhulu lo muthi. Sizokhuluma ngawo ukuthi uwusebenzisa kanjani, ngisafuna nje ukuthi abantu bawubone lo muthi. La eduze kwami kunesehlulamanye futhi la, isehlulamanye lesi, isihlahla sesehlulamanye lesi sisebenza kakhulu-ke uma usuke wenza iy'ntelezi zempi, iy'ntelezi zokulwa, ikakhulukazi kulaba futhi abashaya iy'nduku, amajongo. Iyasiza kakhulu ekuthenini iy'nduku zakho ziphakame, noma kuxoshwa iy'lwane iyangena le nduku ukuze iy'lwane ezigolozayo zikwazi ukuthi zibaleke. Kuningi bafowethu enganikhombisa khona, ngishawa yiso isikhathi. Ngicela ukuyivala la le video bantwana bekhehla. Sizophinde siveze enye uma sithola ithuba, ngoba miningi imithi ekhona. Uma uzophinda ubheke nala sinomgqamu la, umgqamu lo abanye bathi umbhijikhubalo, ikakhulukazi abangoma bathanda ukubiza kanjalo, umbhijikhubalo lo. Maningi amakhubalo ala ngani zakwethu, uma ngathiwa siyawaveza cishe kungashona ilanga, ngoba nengoba makhosi ikhona la uma uzongena phakathi. Ukuthi ngoba nakhu nami anginaso isikhathi eside la, angihleli ngani zakwethu, bengedlula nje ngase ngithi anginikhombise. Uma ubuka lapha phezulu, nale eqwaningi livela lapha phezulu kancane, kodwa izinto engizokwazi ukuthi ngiy'veze eduze ngoba ziyimithi eqhelile, zifuna ukuthi ngiy'veze eduze uma ngabe sengiyisikhile ngani zakwethu. Nawu umsasane, umsasane kwabangawazi umsasane ey'ntweni zey'thunywa. Umsasane lo usebenza kakhulu ekuvuleni iy'thunywa, nokuphakamisa iy'thunywa, nokwenza amagobongo ey'thunywa. Indoda ebindenye le, umabinda lapha madoda. Miningi kakhulu imithi esinayo, miningi kakhulu, kodwa inhloso yami ukuthi nginivezele uMabusane. Ngicabanga ukuthi abantu bambonile uMabusane ngani zakwethu. Ngizophinde nginivezele eminye imithi ngokuhamba kwesikhathi. Uma uzobuka kahle lapha, nawo mnungu Mabele uvela kancane lapha. Eziningi kakhulu bafowethu, kodwa-ke asiyivale la.